Siyathobeka uNkulunkulu akakulona igama kuPastor ngichannel Africa namba isense kuphela kusona ngisini ya 5 ntambama kuphela nakhona iba umlandeli we channel namba ungayisebenzisa ungayini umlandeli we channel futhi uma ungifonela ungangibuzi igama nabo imistake abantu abayenzayo mina ufonela buze mina igama mina angibuzi igama but uyichaza wena igama mina usungangibuza usuyichaze wena mhlube makunesidingo sokuthi ungangibuza but nakhona asike ukuthi umbuze igama ngoba sekungekho exchange of money so umuntu umbuza igama ngoba maybe unama transaction asuka azokwenzeka so la akunama transaction yasenzeka sokufuna ukubuza ngephupho lenistan so sibheka la uhola ishoha ethoha I don't know if ishoha noma uhoha okay ethoha 515 sawubona baba ngicela ubuza kuthetha uthini phuphe incwaba lidilikile inhloko only shuthi ithuna la incwaba ithuna igrave yes grave incwaba ithuna she is seeing I assume ukuthi she's a woman or or maybe the man so lo umfowethu la uphupha ithuna ligobhekile ngasenhloko omunye ngaphupha ithuna ligobhekile ngaseinyaweni omunye ngaphupha ithuna ligobhekile in the middle omunye on the side but ukugubheka that is why asikuhlanganise ukuthi sikhulume nje ngokugubheka kwethuna omunye liphuna ligobheke lonke futhi but ngicathi it's similar the answer will be similar so number 1 ngokujwayelekile uma uphupha ithuna uphawu lobuma ligobhekile ngoba lokho sekusho ukuthi kumele ulinde uthandaze ngoba kungase kwehle isifo esingalindelekile uma kuzoshona umuntu liyalibonakala ithuna ligobhekile ithuna livulekile kanti kukhona umuntu osendleleni kungahle kuculwa amagugu yabona umshumayeli 9 verse 5 ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa kepha abafileyo abazi lutho 2 futhi uma uphupha ithuna uphawu lubi uma ligobhekile losho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi abathakathi sebalicuphile ithuna noma sebagange ngalo leli thuna ukuze umufi alande abanye abantu noma alande umunye umuntu yabona uJeremiah 11 verse 18 uJehova wangazisa ngakwazi khona ke wangibonisa izenzo zabo kepha mina njengewundlo eliyiswa ekuhlatshweni ngangingazi ukuthi bangicebela amacebo bethi ke mawusiuchithe umuthi kanye nezithelo zawo simnqume ezweni labaphilayo igama lakhe lingabe lisakhunjula 3 kwesinye isikhathi uma uphupha ithuna uphawu olubi uma ligobhekile lokhu kungabe kukhomba ukuthi empeleni kunemfihlo endala engasivela obala kungekudala ngokaMathewu 10 verse 26 verse 10 Mathewu verse 10 verse 26 ngakho ke ningesabi ngokuba kukho kusitshekelweyo ongayikwambula nokufihliweyo ongayikwaziwa azivali ngokuthi number 4 kuyenzeka futhi uma uphupha ithuna kuba uphawu olubi uma lokubhekile osuke empeleni number 4 kuyenzeka uma uphupha ithuna kuba uphawu oluhle uma ligubhekile ngoba lokhu kukhomba ukuqaqeka kwezibopho uqaqeka kwezifungo zabathakathi uma kungukuthi wena kade ukhulekela ukukhulula kungenzeka umuntu okade kunezibopho okewa kwenziwe ibulawo phekwe impilo yakho ukuthi wena uyabulawa uyalungisa njengamanje usemisa amakhathakhatha amakhambe esintu uyalashwa ukuthi kubulawela amalumbo enziwa phekwe impilo yakho angcwatshe uphila so libone ligobhekile ithuna sekusho ukuthi cha sesifikile isikhathi sokukhululeka kwakho kulento yisibopho okade ibamba impilo yakho yabona siyabonga kakhulu ke be blessed
siweni phansi lamatulo sikhuleka uyo siweni phansi lamatulo sikhuleka uyo Jesu